Awukahleke wemthiya nenkomo sontshikazi. Uma uthi wena asime ngenkatha, angitshela ingcosana yenkatha esele iyojoyina i-MK. Iyiphi ingcosana esele? Mhlawumbe awungichazela kahle, ngibona ngazathi mhlawumbe khona okonakele engqondweni yami. Iyiphi ingcosana esele enkatheni? Ngoba mina ngibuke ngazathi kwa-MK nawe uyabona nje ziyasha, ungathi abantu angingenisa abantu endlini eshaya bashe nendlu. Uyazi awusile ngempela wena. Cha Mthiya, Shandu kaNdaba, iyiphi ingcosana esele enkatheni njengoba singaka nje? Yazi wena khona elimele ku futhi uthi ngitshela abantu laba abaphilayo emakhanda benkatha abangasangene, ngithi bayongena endlini eshayo ye-MK befile. Awume uyaphila kahle la ingqondweni yakho? Ngiyasola ngathi khonto elimele. Hey wena, ngikwazi ke ba usunje manje. Hayi, yazi wena abantu bazokuhleka and uzoyinyanyanisa nezwe. Ikuzonda impela, gcina selikuthuma uphuthu. Uma uzothi abantu benkatha behlakaniphe kangaka, uthi angibathathe ngibase ey'dumdumini eyisalela ukuthi zishe nendlu, funa sonke siyongena phansi kwebhloko eliwayo njengoba iy'khukhula ayingenisa nje. Uthi mina ngitshela abantu bawungena ebhlokweni eliwayo i-MK, njengoba uyihlo wenu esafuna ukulunga back kwabe-ANC, uthi wena ngitshela abantu babuye. Uyakhula wena lakhaya. Hey, ayi, mina ngisayiqondi kahle le nto yakho, ngibona ngazathi khona ongalungile kahle la. Hey, lalela, ubonile yini eyenzeke lapha eMnambithi? Uyibonile ukuthi ingakanani MK ebuye ngapha enkatheni? Wena uthi asiyeke, abantu bayaphuma kwa-MK, uthi thina siyongena khona. Awulungile la, khona okungahambi kahle, khona ongalungile. Sengisola, yazi sengisola. And okwesibili, khona into ekufanele ngixoxele yona. Thina enkatheni ngeke ngayichazi kuseni lento. Inkatha ayisile iqembu lomuntu. Umntwana wathi wakha inkululeko, inkatha yenkululeko yesizwe. Yes, sanikwa ilungelo lokuyikhulumela nelokuyikhethela yonke into, siyazenzela enkathini. Ngithatha abantu ngithi abayongena kwa-MK, la bazothi uma sekufanele bathathe iy'nqumo bethi silinde ubaba. Eyazi usangene wena. Bye bye mfowethu, bekuvusa nje. Oya ngibona ukuthi le comment yakho la uyenze ungaqondile, mhlawumbe uphambukile. Icime mfowethu, ungasihlekwe yizwe. Lokuhleka izwe, lokuhleka basop, lokuhleka izwe.